Mfundisi, ngiyanibingelela egameni elihle likaJesu. Baba uMvangeli uNtuli nomama, ngiyanibingelela egameni likaJesu. Abashumayeli bonke egameni likaJesu ngiyababingelela. Ngiyababingelela omama bashumayeli bonke egameni likaJesu. Amen. Ngiyabingelela uDorcas omuhle egameni lenkosi. Amen. Haleluya. Ngiyabingelela izimbali zezulu, abantu abasha. Awubakhona abantu abasha. Haleluya. Engazuthi abekho. Ngiyabingelela izinsizwa zethu egameni lenkosi. Idle namandla. Haleluya. Ngiyabingelela egameni kaJesu baba bonke. Alibonge igama lenkosi. Haleluya. Siyabonga bazalwane ithuba uNkulunkulu asiphe lona. Ethe ubaba umfundisi bebuka nonkosikazi wakhe khona eduzane, wabona kufanele ukuthi emhlabeni wonke kubatshazwa lenyanga abantu besifazane. Alibonge igama likaJesu. Iqhaza labantu besifazane abalibambile emhlabeni, alibonge igama lenkosi. Thina ke silibambela ekholweni, sikhona emhlabeni. Alibonge igama lenkosi. Siphakamisa ukubonga okukhulu, ayibonge inkosi. Haleluya. Ngiyababingelela nje obaba wayisingomama, ayibonge inkosi ukuthi bazinhloko zamakhaya. Siyawabingelela amakhosi amakhaya. Izwi elavela kuSara, alibonge igama likaJesu, wabiza umyeni wakhe ngenkosi yakhe. Ungaboni nje izinto sezibhidene, ayibonge inkosi, sekuthiwa is equal 50-50, ayibonge inkosi. Kahle kahle uNkulunkulu inhloso yakhe ukuthi inhloko yowesifazane indoda, ngoba wathi meqala ukudala, esedale konke, wadala indoda, wayibiza ngokuthi umuntu. Kuboneka masivela ukuthi umuntu ngelinye ilanga. Alibonge igama lenkosi. Haleluya, ayibonge inkosi. Siphakamisa ukubonga lolo thuba egameni elihle likaJesu kobaba bethu, ayibonge inkosi. Singabancinyana, inkosi yomusa inibusise phakathi kwebandla nokubaluleka kwethu phakathi kwebandla. Alibonge igama lenkosi, ngoba ikhona into efihliwe kumama, ngoba ikhona into ekhona kumuntu wesifazane. Haleluya. Sebekhulumile omama bami bethu, siyabonga, alibonge igama lenkosi. Makuthiwa ibuzwa kwabadala, kusuke kushiwo izinto ezinjengalezi. Uma ubuka uMaNxumalo ekhula eyintombi, inkosi omsibusise, kuze kube manje egcinwa uJesu, uJesu engaxutshiwe ngalutho. Thina esimbukayo, esimuzwayo ekhuluma, sizohlulwa yini? Ayibonge inkosi, alibonge igama lenkosi. Haleluya. Omama uGethi, alibonge igama lenkosi, inkosi omusibusise. Thina masibuka singabantu abasha, singomama abasha, singomakoti abasha, sizohlulwa yini uma sisebukhoneni bukaNkulunkulu? Ayibusise inkosi. Haleluya, alibonge igama lenkosi. Nokho abazalwane, ngimfushane. Siyabonga bafowethu, mama umkhulu, siyabonga egameni lenkosi ukuthi izinto ziqondane, utholakale egameni lenkosi, usicebise nje ngalokhu ukuphila. Amen bazalwane. Haleluya. Siyakubonga nje kakhulu ngohlobo olumangazayo, alibonge igama lenkosi. Mama uMhlongo, siyambonga uNkulunkulu ukuveza ukuthi ukufunda noJesu akuxabani, ila kunamandla ngempela, ngoba kukhona abantu abangamkhonzi uNkulunkulu. Uyakhuluma nenkosi. Haleluya. Ngikufushane kabazalwane ukuthi uma sewumile nje uvele ugcine usukhuluma. Alibonge igama lenkosi. Bengisabingelela ubaba egameni likaJesu. Haleluya. Amakhosi ethu ekumele siwahloniphe. Ayibonge inkosi. Imvelaphi yami ke bazalwane, ngingowaseMthwalume. Alibonge igama lenkosi. Nami ngafumana inhlanhla lishunyayelwa ivangeli. Ngomusa ngalithola ivangeli ngimusha. Ayibonge inkosi. Ngiyakwazi ukuba yintombi ngihlezi phakathi kwebandla ngihlukene nesono. Ayibonge igama likaJesu. Ngiphile phakathi kwebandla ngimkhonze uNkulunkulu ngithi uJesu inkosi nomsindisi. Ngaphathwa. Uma kuhlangenwe bazalwane, haleluya. Uma kuhlangene njengoba kuhlangane nje inhlangano zabantu besifazane, ngeke ngezwa nje lapha ko-ANC, alibonge igama likaJesu. Kukhona izinto abayivezayo eziwuphila kwabo, eziyinsila yabo ukuthi simile siyiqembu simiswe lezi zinto. Ma-comrade yenze njani? Ayibanjwa. Asibe ngamadela kufa. Nathi bazalwane kunezinto zethu, alibonge igama likaJesu. Kunezinto zethu uNkulunkulu esithe masibamukela noma saphila phansi kwebandla lathi African Gospel ezingamagugu ethu. Ayibonge inkosi. Ukuthi umuntu uyaphathwa. Umuntu ekhona phakathi kwebandla uyaphathwa. Aphatheke. Indaba iqala phi bazalwane? Uphathwe ekhaya. Uma ungafaka ekhaya, ubuye uzophatha kuphi bazalwane? Esontweni. Uma ungeza ukuza esontweni, kusho ukuthi wena uzogcwala izana. Uzophumela ngaphandle, alibonge igama likaJesu. Uzoba ihlazo ngaphandle. Inkosi yomusa inibusise. Ngicela nibusise bazalwane. Amen. Ayibonge Nkosi. I'm sorry bazalwane. Futhi kuthiwa ukuphuza kwayo. Awusho njalo uma umadlala ukuthi kwakuphuza kunokuthi umuntu ashumayela kuyaphuza uzwa kuwe. Yabo maze ngiqumbeke phansi nje bazalwane ngizwa kimi ukuthi ayi khona lento ayibonge Nkosi. Sinezinto zethu ukuphathwa. Uma ungumzalwane alibonge igama likaJesu. Zivumele lesimo sokuthi uma sengikhona angiphathwe. Angingumzalwane onjani bazalwane ophathekayo. Angingumuntu omusha ophathekayo. Angingumama ophathekayo. Ongangeni nje aphume, angene nje aphume. Alibonge igama likaJesu. Sibekele ubuholi babafundisi nomama, ibandla lethu lilapho bazalwane. Amen. Sibekele ukuthi akakwazi ukhona, akakwazi unjani awukho. Ayibonge inkosi. Ngamukela leyo nhlanhla ke bazalwane ukuthi ngathi empilweni yami angidingi ukuba linuku lokuzophoxa into yabantu beyiphethe kahle. Angifike nami ngibone ukuthi baphila mpiloni ngishunyeza uthini nami ngihambe kanye nabo. Alibonge igama lenkosi. Wangithanda uThixo bazalwane ngenzela umusa. Kwenzeka angahambike kakhulu bazalwane. Asiye Genesis chapter 3 verse 20 nje kuphela. Alibonge igama likaJesu. Haleluya. Dumise. Hallelujah. Genesis chapter 3 verse 20 kuphela. Amen. Siyafunda bazalwane incwadi Genesis sahluko sesithathu ivesi lamashumi 20. U-Adamu wamqamba umkakhe igama lokuthi u-Eva ngokuba waba ngunina wabo bonke abaphilayo. Hallelujah. Thani amagazi. Bayede ntwana lophila, bayede ngangizuzwa. Ngathi baba isilapho Jehova lithilwa Nkosi. Dwala lethu lophila lwele phezu kwethu. Baba vula namehlo nengqondo. Dwala lethu uNkulunkulu wethu. Dwala lisakhuluma Nkosi ngegama kaJesu. Amen. Hallelujah. Alibonge igama likaJesu. Izwi lenkosi ke lolo bazalwane egameni elihle likaJesu. Ayibonge inkosi ukuthi thina saplanelwa inkosi yokusibusisa. Siyathola la bazalwane uma ufunda izwi likaNkulunkulu uqhamuka ngala emuva kudala izwi lomhlaba, kudala umuntu kuze kuyodalwa umuntu ongu-Adamu. Kwafinyelela la kubonakala khona ukuthi u-Adamu ubonakala nesizungu. Alibonge igama likaJesu. uNkulunkulu yena lowo uyafuna ukuthi ubani ozomenza angabi naso isizungu. Alibonge igama likaJesu. Haleluya. Watholakala owesifazane. Ayibonge inkosi. Inkosi. Wapha uNkulunkulu ayibonga inkosi. Wona uEva wadlisa wathi mekufika kubuswa wakhomba naye enyokeni. Wathola isijeziso. Ayibonga inkosi. Umuntu umona uyasithola ibazalwane isijeziso. Hayi ngoba kuthiwa uyalahlwa kodwa kwenzela ukuthi akafunde isifundo. Alibonge igama lenkosi. Haleluya. Uyizulu yesabeka. Wabese ku-Adam onke nkathi uNkulunkulu alibonge igama likaJesu. U-Adamu, u-Eva onke nkathi banikeza ijeziso wathi kulo wesifazane, amen, uyakuthola abantwana ngendlela ebuhlungu. Alibonge igama lenkosi. Siyakwazi thina esifinyelelele kuleso sikhathi kulolo banga lokuthola abantwana. Wathi uyakuthola abantwana, alibonge igama likaJesu, ngendlela ebuhlungu. Wanikeza no-Adamu okwakhe ukuthi uyodla enhlabathini ngoba vele wena uyinhlabathi. Amen. Wathi inyoka iyokuhamba ngesisu impilo yayo yonke. Alibonge igama likaJesu. Haleluya. U-Adamu wathathela khona lapho, walalela uNkulunkulu u-Adamu. Amen. Ukuthi noma esikhiphile isijeziso, kodwa kuyona injongo yakhe yokuthi izwe ligcwale abantu abangaphilile. Eyokuthi kugcwale abantu abaphilayo. Haleluya. Siyamuzwa u-Adamu eqamba inkosikazi yakhe ngoba wayenikezwe ithuba ngaleso sikhathi sokuthi akaqambe. Haleluya. Wathi enkosikazini yakhe uzoba ngu-Eva. Ukuthi Eva kusho ukuphila. Alibonge igama lenkosi. Uzoba ngu-Eva ngokuba waba ngunina wabo bonke abaphilayo. Uzakuzala u-Eva azale abantu abaphilayo, abe ngunina wabantu abaphilayo. Alibonge igama likaJesu. Umuntu wesifazane ayibonge inkosi. Doctor Somuhle uzalwe ngukwenzeke ngepurpose. Wathi noma siwonile kodwa waqanjwa ngento yokuthi no ungaphelelwa amandla. Asibona thina bokuphelelwa amandla noma ziqhamuka izimo endleleni. Ngiye ngakhuluma kulezi nsuku angazi ngikhuluma nobani. Ngithi mina indlela esithwele ngayo emakhaya sina sifana noJesu uthi sithwala bonke. Bonke abantu babuye bezobika kubani? Kuwe. Alibonge igama likaJesu. Haleluya. Inkosi yomusa ikubusise. Thina singo-Eva. Alibonge igama lenkosi. Fanele njengoba sikhona emakhaya sikhuluma ukuphila. Ayibonge inkosi. Into kaJesu bazalwane iphelelwe isikhathi. Into kaJesu bazalwane ingene efashinini. Ivangeli likaJesu eliphilayo. Ivangeli likaJesu eliphila ingunaphakade. Uma umtholile uJesu ngendlela, ekhaya lakho akuphuma ukuphila. Alibonge igama likaJesu. Ukuphila phakathi komyeni wakho akube khona ukuphila. Yingakho nakulezi zinsuku sinenkinga yokumangala ukuthi kwenzakalani kwaqhuma amadivosi kangaka. Kwenzakaleni noma kusho kungena 50-50 kwagcina sekuqhuma inhlamvu yokuthi divorce. Alibonge igama likaJesu. Haleluya. Umuntu wesifazane alibonge igama likaJesu. Umelwe ukuletha ukuphila ekhaya lakhe. Kubantwana bakhe musa ukuthi ungumzalwane ayibonge inkosi. Ungumzalwane uphila ubuzalwane kodwa umntwana wakho ungamphilisi abe yini umzalwane. Uthi uyozazikhethele naye ubani uJesu. Mfunze noma ngabe akakafike umkhenzeni ekomkhwetheni ubani uJesu. Uyathwala umuntu wesifazane. Namhlanje sithi sisindisiwe sihlukane nesono. UMaria libonga igama likaJesu. Wa uNkulunkulu ingelosi yakaNkulunkulu yehlikela kuye. Alibonge igama likaJesu. Yehlikela kuye ukuthi Mariya wena uzokhulelwa uzala umntwana umqambe igama lokuthi uJesu. Umama ayibonge igama lenkosi. Kwakungeke kuze kunikezwe umama nje, kwakunikezwa umama ophilayo obonakalayo ukuthi ekuphileni kwakhe uzokhipha into ephilayo. Into ephilayo igcwala izwe lonke. ntontontoni ngoba nje ifuna ukuzwa ihambile yothwasa uthi ubaba ngiyazi angiyazi nanokuthi ihambane ngezwa kuthiwa nalitshetha amabhayi naku ubungozi webantu besifazane webomama emakhaya uma singenawo umoya kaNkulunkulu uzofaka wakho uSathane Akubhilitile izangoma ezifundile. Wasibona isangoma esinezipho ezibili ezihlaza. Isangoma leso. Umoya, asihlole ngomoya. Singabantu besifazane silwe. Silwele isizwe sethu singafi sikhona. Izwana njengoJesu. Iyakhala iziyoncengelwa kulabo bantu bexhumanisa abantu. Ayibonge igama lenkosi. Eyi ngamthanda ubaba. Ngamthanda ubaba wazabala wathi ngumzalwane mina. Esho kwi-TV. Wangasaba nokuthi ubukwe izwe lonke. Ngoba phela thina sinjalo. Uma nje isincenga ingane, ubona ukuthi nginikeza ukudla, ayibonge kwasi, hayi kungcono nje ngivele ngenze. Kuyoba nini ukholwa ivangeli nifishi fishi. Uya uyavuka, uya uyavuka. Umama ingane iyona encelayo kakhulu. Awubu ophilayo ayincela into ephilayo. Usathane uyathanda noma akathandi, kodwa yincela into ephilayo. Ngoba uNkulunkulu udinga lolo hlobo. Esikhathini sokuphela, uNkulunkulu udinga abesifazane abazobe esikhaleni, benxusa bengalali. Yingakho ethi kuJeremiya, ngibizele nabantu besifazane, ayibonkosi, abazokhihlisa isililo. Bathandaza. Alibonge igama lenkosi. Haleluya. Uyasabeka. Sihamba nabasha bethu. Uyasabeka. Asihambi sodwa. Abesifazane abadala babafundisa abancane abesifazane. Ngeke size sibe nayo ngisho inkinga noma umuntu uthola umshado. Ngoba ufundile singanamkelisi. Ngoba indawo iqale ebuncaneni, iqale ekhaya, iqale ekuhlaleni nebandla. Uvuka ukufundiseka. Ayibonge inkosi iyasabela. Phatheka ngibonge igama lenkosi. Eyami impilo ngibonge igama likaJesu. Angiyinyezi kunembeza wami. Ngihambisa okomnenke. Ngisuka kwaMgaye ngiphethe ubaba uMbili. Baphathiswa ubaba uMbili emadamini akaMgaye. Ngadlula ngezeThekwini kwamntanamwendele Philolo. Alibonge igama likaJesu. Ngahlala inkosi umusibusise ngoba ngingenwe ayibonge ivala. Ngahlala ngaphathwa ubaba uKhonko. Wadlula ubaba uKhonko ngaphathwa ubaba uShezi. Wadlula ubaba uShezi ngaphathwa ubaba uMoji. Haleluya! Ngeze kumamela ngaphathwa ubaba uThwala. Alibonge iyahambeka le ndlela. Abantu abasha enze njani? Iyahambeka. Uyakwazi ukuphila ngaphandle kwendoda. Manje kukhulunywa la kuthiwa abantu besifazane abasebenze. Bangadiphende ngamandeni. Ungibone nje ngiyawushaya umshini. Ayibonge Nkosi khona ikhona indoda. Njengoba nje kade kuyilwesihlanu kuphelile. Kuphelile lo Nkosi. Kwangena kade ngimlungisela impahla zakhe. Wamnikeza 100 rand ngakwazi ukuthenga ugesi. Yini le uzoyithatha phi loo nto? Ayibonge Nkosi. Asingafi. Ayibonge Nkosi. UJesu ekhona esikhululile. Singabantu besifazane abaqotho. Nabantu abahanjelwa ngubaba bangadabukisa kubonke igama lenkosi. Uma umzimela uhamba ngiyakubona bomama. Amen. Kaso. Inkosi umusibusise. Ugazi wami ngibone wavele wabamba induku zababa umhlophe engamaziyo. Wabamba nezakhe ayadudula bonke igama lenkosi. Inkosi umusa ibusise. Alibonke ivangeli. Uyadudula. Haleluya. Khona into engiyifundile la kumama umzimela. Besides nje ukuthi nje uvele-ke usiso liqhalaqhala. Okay, kodwa nje akazange athi thibaleni. Umuntu wesifazane. Haleluya. Yahamba indoda imdala likweletu. Kodwa waya kumpristi. Haleluya. Wathi kumpristi anginalutho. Nabo befuna ukuthatha amadodana ami. Ayibonge inkosi. Zikhona izaluleko kumfundisi. Ungaluleka umngani wakho. Ngoba uzokulimaza. Uzohlala ulidada nje ushodoza nje phansi ngoba khona kufidayo. Awufuni wena ukuphumelela. Ufuna ukufida nje uhlale ugqishelene nezinto ezingalungiseki. Alibonge igama lenkosi. Haleluya! Uyasabeka. Inkosi umusibusise. Wathi umpristi qala ngawe qalo. Yabona ubuza ukuthi bazoyithathaphi. Wakholwa owesifazane oshiwa indoda. Wakholwa. Hamba ukholwa kwakho kukusindisile usho njalo uJesu. Wakholwa ukuthi ngiqale ngalokho kukhona uphiswane lokhona ngompristi kuzonezela kube kuningi. Zagcwala imbiza, zagcwala imbiza kwaze kwaswelakala zona. Wena bese basifuna njalo nje kunikela. Asifuna njalo ukunikela. Kanti kwenzelwa wena. Ukuthi phila usuwazi wakuhlukanisa nje impela. Ayihlukani lento yokholwa. Umnikela uhlule awuhlukani. Ukhiphe kungekho kodwa wathi ukuthi uNkulunkulu uzokugcwalisa. Ukhiphe kungekho. Haleluya, alibonge igama likaJesu. Kodwa uNkulunkulu uzokwenza njani uzokugcwalisa. Alibonge igama likaJesu. Wakubaba, haleluya. Wazabalaza wathi uJesu nayikhaya uyinkosi. Asingeni izinto zezangoma. Wacela lowo mxhumanisi wathi akangenele baba wangena. Hey, alibonge igama lenkosi. Wambalela ubalela umzali wakho. Wambalela lona baba ungifuni. Ngize ngingafundi emakutheni. Angiyongifuni wena baba thini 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 uthi uyidlozi ngelize lisebenze mangabe ngingezanga la ekhaya. Wathi ubaba ngaphandle. Ngaphandle ayibongi kusho ubaba wemama wawuzoyisho nona lonto ngoba kwazovele kuvuka inseka. Isihe singenaqiniso. Kungena izinto ezibolile kwakho. Alibonge igama likaJesu. Unina wesizwe sonke. Ungunina wesizwe sonke. Uma wenza into erobhu uduma kude. Uma wenza into eright uduma kude. Asenzeni izinto eziright. Wathi cha ngeke ngivume. Ngoba kuzokhipha izangoma kwakho. Kuzogcwala ijoyinti kwakho. Lizovela ngoba phela kuphuza nabesifazane namhlanje. Sekuthiwa bazovula noma ijoyinti. Ngoba bandile baphuza utshwala. Mawungamkhiphi uNkulunkulu ekhaya. Mawungamkhiphi. Niyafunda njalo. Halibonke igama likaJesu. Awufundi usungakaya. Kodwa ufundisa kanjani usamncane? Impilo nje yokuyiphatha. Umuntu wesifazane ukuyiphatha ukuba noJesu, ukuba noNkulunkulu udele konke. Basho njalo mntana sekhaya bakithi. Namhlanje manje akakho obuyayo ukuthi awu siyabona. Babona ngezehlo ukuthi cha uJesu njani. Yenze nyama sekhaya. Bese uhlale nje uhlale. Ayibo Nkosi. Hlala nami. Hlala nami. Ungaphawula uma umhlaba ukhaphawula ngokuvila. Izwe libulawa umoya wokuvila. Nomoya wokungezwa. Siphelelwa abantu abezwayo bese beyaphila beyahamba. Siphelelwa uhlobo lwabantu besifazane ibandla elizoma ngabo bekhona. Ingazitholi into kaNkulunkulu iyodwa entabeni. Ayibonge inkosi simaze ngena. Simbone phuma. Asimazi nje kahle kahle asimazi. Bese kuthiwa hayo waze wazuzwa umncoma. Umbho umncome. Naba kade bebhala amathosomana kuthiwa sibancome. Unqambisa amanga phela manje. Ngizokuncoma, ngincome ngithi ulili ulili lokhuzana. Awulona ilivila kanti hey isidadathu ongasazi. Sekufika isikhathi ngenxa yokuphelelwa imfundiso yokuthi singenwe ivangeli sifundise abantu noma beNkulunkulu esiphila amandla ukuthi bafundise abezwa. Bazothi bethwele imendo bahambe omamezela babanzisa ama-interview. Uyakwazi ukupheka uphuthu? Yebo, ngoba uvuma konke ufuna lo mendo. Usazohamba mntana sekhaya. Uyakwazi ukupheka uphuthu? Yebo. Uyakwazi ukupheka irayisi? Yebo. Una-speed isini uma kuthiwa uyanyakaza endlini. Ngithi njengoba ngihlezi ngala bazalwane. Hayi impela kuzobhaliswa ama-forms lapha uma ungena emshadweni. Kanti kumuntu ofundile, ovumile ukufundiswa, uzathi hayi mamezala beka iphepha lakho phansi, uzobona ngezenzo. Kulaba abanenhlanhla kakhuluma nabo sibashadisa. Ngathi umndeni indoda iyadinga. Abantwana bayadinga. Umndeni, imindeni yowu-2 iyadinga. Ibandla liyadinga. Zonke lezi zinto akukho la kufanele ungadoji khona. Njengoba udoja kangaka nje. Kuyaba kumenyezela ukuthi hayi akekho uney'xoliso ezingachazeki. Imithandazo efanele ngabe sithi imithandazo engachazeki ayisekho sekuyilena nje ayibonga inkosi. Sekuyile nje yama-excuse ukuthi mina ngingathanda ngithandi. Alibonge igama likaJesu. Isipidi. Wonke ubone bonke abantu bethi mina ngikwazi ukushesha. Iyaphila loo nto. Njengoba ngihlezi nje la ngibuka uMamNtuli. Ngikhe nje kweyivuka emaminithini. Amen. Ngithi mina uMamNtuli mkhulu nje ngomzimba futhi uthi nje ngabe isidabudabu nje ongasazi sijikeleza. Kodwa ngendlela alula ngakhona. Ingoba lento ayikho la enhliziyweni nasengqondweni yakho udamfudamfu. Umzimba uyakwazi ukuphatha ukuthi kuyashesha manje. Kuhanjiwa kancane manje. Alibonge igama likaJesu. Izimpawu lezo zokuvela komuntu wesifazane ewumfazi. Kunama-qualities akhona ukuthi umuntu wesifazane yena kodwa sibona umfazi. Ingakho nabanye abafundisi babephila sebelokhuza. Amen. Sebebakhethela abantu. Abanye bagcina sebe eyi uma suthathelwa umfazi. Alibonge igama lenkosi. Ngoba kubonakala lento ukuthi lo ngeke azazalane. Uzokwazi ukuthi uphakathi komndeni fanele unikeze ukudla. Unkosikazi olwisanayo akuhlaleki kwakhe. Futhi indlala ihlala ikhona njengoba ugodla ungakhithi ungakhiphi indlala ihlala ikhona. Izoba khona futhi izokubamba izokubamba. Kuyina abazithi zingena athi angidli ngedwa ngidle nomakhelwane. Izulu liyasebenza unina wabo bonke abaphilayo. Njengoba sibaningi kangaka emhlabeni, ayibonge igama likaJesu. Fanele umhlaba siwomboze, thina sesithole ivangeli. Bonke abaphilayo. Ngizothi mntana sekhaya ungaphela amandla. Ezulwini silindelwe. Bantu abasha bethu noma uNkulunkulu ukufikisa isikhathi sokuthi uthole umntwana. Ngiyaqinisekisa ukuthi once wathola uJesu uzomkhulisa lo mntwana. Ngoba uyabona kwabanye ukuthi bajola sebejola ney'ngane zabo. Nayo une-boyfriend nengane ine-boyfriend. Yini isishishi njengoba sazi. Kodwa uJesu ufika ahlukanisa izinto. Ingakho phela uma engena lapha ethempelini waginqa amatafula kwawa yonke into wandisisa iy'nyoni wenza yonke into. UJesu esimshumayelayo uyilo ukuthi uma sefikile izinto ebezenzeka kulolu azingabe zisenzeka. Uma kube khona ukufeba kuphela ukufeba. Siphela isigaba lokuthi umfana sekuthiwa umntwana kaNkulunkulu. Athi umhlabeleli nabantu babone hambiswa kwakhe. Alibonge igama likaJesu. Ngiyaqinisekisa ukuthi uzomkhulisa lowo mntwana. Wena ungakafiki lapho ungabusafika, linda indlela uNkulunkulu akubeke yona eplanini ngayo. Ube yiyo. Hlala eplanini. Umshado ukhona or awukho, uNkulunkulu udinga ukukhonzwa njengoba enjalo ukuze izinto zakho zibe khona. Alibonge igama lenkosi. UyiZulu uyesabeka, uyesabeka. Haleluya! Ayibonge imvana, ukuthula kubaphana, ukuthula kuDorcas. Haleluya! Ukuthula kubazalwane. Kosala kwaziwa. Kuyosala kwaziwa. Uthi khona uhlobo lukamama olwalungavele nje libutamatisi nje. Ayibonge inkosi. Ayibonge igama lenkosi. Haleluya. Kodwa liyakhuza. Ehe. Liyakhuza ukuthi hayi lokhu ayibonge inkosi ukuze izinto zonke zinjani bazalwane ziqonde. Lapha kubahluleli uvule chapter 9 ayibonge igama lenkosi. Ilokhuzana indoda imiswe umisela ubukhosi. Uma isimisela ubukhosi sivukela abantu besizwe. Qhubukushaka abazalwane, alibonge igama likaJesu. Haleluya. Ngithanda lo wesifazane. Amen. Ukuthi bathi besembhoshongweni bephakathi negceke bakhuluma ngombhoshongo. Ngoba izinto mayivuka fanele uvuse zakho ukuthi kuphi la fanele ngiye khona ukuze ngisinde. Umzalwane akashoni phansi uyakhuphuka. Masizizwi kaNkulunkulu wenze njani? Wakhuphuka. Ibandla lakhuphuka lembhoshongweni phambili. Phezulu ayibonga inkosi. Nasi isitha sizonyakazisa umbhoshongo. Ayibonga inkosi. Owesifazane ohlakaniphileyo uyakha. Ayibonga inkosi. Owesifazane ohlakaniphileyo uletha ukuphila ekhaya. Uletha ukuphila phakade. Lekhona kuleso simo. Wathatha nje imbokodo, ingakho nje kuthiwa imbokodo bazalwane. Wathatha imbokodo wachibisa ini lesi sitha. Safa. Yakho. Okusho ukuthi inyama ngeke uyenze into oyithandayo empilweni yakho. Ngoba ayikho into efoshisa abantu inyama nje. Inyama nje ikutshela ukuthi hayi uyobumnandi uyobu-right kakhulu nobuhle lobo obudlulele uma ungalalanga nendoda. Kanti akuna alibonge igama likaJesu. Uma ugcwele uJesu nje uvutha zonke lezo zinto azibonakala. Moyifika ukuthi Sathane hamba hamba wena ngiyilapho. Mina sengithenge umntwana kaNkulunkulu. Ngoba ucabanga ukuthi njengoba sishadile nje kuyidili likamkhipheli hayi akuhlala noma uhamba indlela yakhe. Noma ngabe sinyamana khona khona la ifanele ihlukane khona. Ziyahlukana madoda lonke igama lenkosi. Ufuna uNkulunkulu ukuthi mangilala akulona uhlobo oluthize lomuntu wesifazane. Nithanda imindeni yenu. Ungenzi ukuphila. Wena yenza ini bazalwane ukuphila. Akathi umuntu eveza into engasiyona ukuphila, wena uveza ini bazalwane ukuphila. Siyakulidla izwe. Haleluya. Ngiphakamisela usizo lwami usizo lwami ababize Haleluya. uNkulunkulu wethembile. Uyasabela. Ungaphelelwa amandla endleleni. Noma izinto sezibhidile. Kodwa ungaphelelwa amandla. Amandla kaMoya oNgcwele khona. Kuyasinda. Kuyasinda. Kodwa uNkulunkulu wethembile. Ngoba useplanini kaNkulunkulu. Letha ukuthula ekhaya. Yena wenzile izinto umhlaba ngahlulwa yini ukuthi ulethe kuye. Sinezinto esimi ngazo sifundiswa ngazo phakathi kwebandla. Ukuthi ukudla kuyazilwa. Inkosikazi iyayihlambulula ingini kuze kube phakade. Izwi likaNkulunkulu lithi namhlanje uNkulunkulu ufuna ngenze njani? Ufuna ngiphile kanjani kulo mndeni? Ukuze singaze singandelwa isizwe esi-waste product. Esinjengokuthi njengoba nje kuyikhonona kade kuthiwa kuhamba abantu abayi-waste. Kwaze kwayiphutha ngoba hamba nesibadingayo. uNkulunkulu kwethembile mntomusha libambe iqhaza noma impilo yakho besiyonakele ungabuyela uNkulunkulu izinto zibuyele ekhaya zonke ungayeki ukujojobeza umama uthi mama ungithandi ngoba ufuna akuvune lezi zinto engibonile ozenzayo uzukuthola inkosikazi kade yathwala yathwala eswini nine months. Sikhunjuzwa nini ukuthi thina singoEva egameni sokuphila. Sawuphila ukuthi singabophila. Kumele sikhiphe isizwe esiphilayo. Ibandleni liphila ibandla. Sihlale sinhliziyonye. Egameni likaJesu. Phakathi kwemindeni yethu sikhiphe ukuphila. Usathane angabi nendawo. Siyabonga ukuzwa nini ukuthi uNkulunkulu usethembile ngoba uneplani ngempilo yethu. Siyabonga. Mana njalo siyabonga. Mighty Jesus siyabonga. Phasi likaJesu siyabonga. Sibonga konke Nkosi osiphe khona. Sekukhulumiwe mama wethu bakhulumile. Bakhuluma kahle Nkosi Jesu. Onendlebe makazwe. Ngegama likaJesu Kristu waseNazaretha. Sithi bayethe ngonyama. Egameni elihle likaJesu. Mighty Jesus. Hallelujah. Usulipha kahle ivangeli. Usuliphathe kahle. Phathe kahle ivangeli. Usuliphathe kahle. Phathe kahle ivangeli. Phathe kahle. Phathe kahle ivangeli. Usuliphathe kahle ivangeli. Ayibonge Nkosi. Siyabonga kakhulu mama wethu. Igama likaJesu sezwa indaba ezimnandi madoda. Wezijayi madoda inkosikazi. Iyancelisa malungu igama lenkosi. Iyakhiqiza inkosikazi. Malibonge igama lenkosi. Ifida abantwana malibonge igama lenkosi Jesu. Nkosana kwephezulu. Siyabonga kakhulu bangcwele. abathandekayo, malibonge igama lenkosi. Saba nenhlanhla, uThixo wasilamulela, uThixo wasilamulela abathandekayo obhadaneni lomubi, malibonge igama lenkosi. Wasipha lenkonzo, athi umpostoli Paulo sinale nkonzo ngoba sahawelwa, asidangani silahle izinto zehlazo, asihambi ngokuqile siphambanisi, kodwa siveze obala, sikhuluma ngenkonzo esobala, asikhulumi ngenkonzo efihlakeleyo, kodwa sikhuluma ngenkonzo esobala ngoba siveza obala iqiniso, ngoba kade wenza lamaqiniso, amaqiniso avezwa kuphi? Obala. Malibonge igama lenkosi. Asike emzimbeni nasegazini lenkosi bathandekayo, egameni likaJesu. Sizofunda-ke izwi lenkosi lapha uJohane 6 uverse 54, egameni likaJesu. John 6 verse 54. Siyezwakala Haleluya. Jesu. Amen. Odla inyama yami, aphuze igazi lami, unokuphila okuphakade. Mina ngiyakumvusa ngomhla wokuphela. Ngokuba inyama yami ingukudla isibili, negazi lami lingukuphuza isibili. Odla inyama yami, aphuze igazi lami, uhlala kimi, nami kuye. Haleluya, khuleka. Thembekile mnakami. Haleluya. Mina umgoda wakho wenzula imfihlakalo asimisela yona. Haleluya. Yes. Sesiyasondela moya ongcwele. Haleluya. Ukhondayo mabayihlola yena. Haleluya. Haleluya. Bonakala abantu. Yes. Inkonzo wayimisa. Haleluya. Iphilisa emfihlakalweni. Mighty. Phethani kaJesu Kristu ophilayo. Haleluya. Kanye nawe Kristu Jesu. Haleluya. Haleluya. Lapha uJesu bathandekayo umisa udengezi, umisela amasotsha asephuma eya empini, yena esehambe sekhaya. Malibonge igama lenkosi uJesu. Umisa lolu dengezi olumzimba wakhe negazi lakhe. Malibonge igama lenkosi. Uthi ke kubafundi bakhe, odla inyama yami aphuze igazi lami unokuphila okuphakade, ngoba lowo uhlala kimi nami ngihlala kuye. Malibonge igama lenkosi uJesu. Ngoba senzo. Siyasilingwa kodwa sikhumbula iGolgotha. Noma siyehluleka endleleni sikhumbula iGolgotha. Noma impi yashisa endleleni sikhumbula iGolgotha. Ngoba inyama kaJesu isemzimbeni wethu. Ngoba igazi likaJesu isemzimbeni wethu. Yilo elisinikeza ukuphikelela, elithi masiphikelele. Haleluya! Ngoba sambi ngawethu amandla, kodwa sihamba ngegazi lakhe. Malibonge igama lenkosi. Sihamba ngegazi lakhe bangcwele. Uthi mina, uthi odlale inyama yami aphume igazi lami. Uthi mina Jesu ngizokumvusa ngomhla kuphela. Malibonge igama lenkosi. Ngoba luthi malikhala imilongo empumalanga. Kuthiwa bonke abalele emathuneni bazovuka, bazolizwa uma belele bedla inyama kaJesu, belele bephuza igazi lakhe. Malibonge igama lenkosi Jesu. Haleluya. Khumbula iKalvari. Khumbula iKalvari. Khumbula Jesu wathabatha isinkwa wabonga wasilephula wathi lesinkwa singumzimba wami ohleshulele nina. Baba wethu oyingcwele, ibandla lakho Nkosi sadla, ibandla lakho Nkosi lisadla oyingcwele, lidla wena Jesu, ngoba wena uyihlephulile.